lo okhulumayo uyi-firstborn noma umntwana wokuqala kaLikhele. Usishiyile ke thina le eMozambique singu-4 sonke. Abafana bathathu badala impela. Sesibadala njengoba nami ngikhuluma nje sengimdala. Babe usithathile thina eMozambique wayosibonisa la ahlala khona eSwaziland. Indawo le besijwayele ukuya kuyo njalo ukuyombona. Kuyevakala Ngaphandle kwalaba namuhla ashonele. Ingabe vele babe wanishiya nini eMozambique ukuthi akuhlala la kaNgwane? Sorry. Ingabe babe wathi nakanishiya khona ke eMozambique etato ohlala la kaNgwane sekuyiminyaka lengakanani le wanishiya nini? 1985 asishiye eSwaziland eMozambique. 1985. Okay, make kuyevakala ke ukuthi ngaphambi kokuthi ashiye emhlabeni ugulile nje isikhathi lesithe. Ingabe nini njengabantwana bemufi beningwadini lo? Okay, ukugula kwakhe siyakwadi. Besixhumana naye kakhulu kulomnyaka lophelile ngaApril. Ngizile eSwaziland njengomuntu ozombona nanokuthi kade sagcina ukumbona ngithi ngizomvakashela. Uma ngifika lapho eSwaziland ngifike ngathola isimo singesihle nakancane. Ubaba bekalala phansi eyehlisiwe embedeni egula ekhala ethubulawa indlala nokugula. Ngamthatha ngabuyela naye eSouth Africa. Ngazomfaka kubo dokotela ngamkhathalela njengomzali. Kuthe ngo-August sekapholile nje uright impela emuhle ethi ngikhumbule abantwana bami ngifuna ukuyobona abantwana eSwaziland. Nembala akekho omvimbele ngoba izingane zakhe wabuyela kodwa kimi bekungekho mnandi uma ngicabanga isimo engifike ngamthola ekuso. Akubanga mnandi siwumndeni noma singabantwana bakhe kodwa ngoba abantwana bakhe nomfazi wakhe beyingekho into ebesizomvimba kuyo. Wabuyela emuva kuthi kungekudala futhi eseqala ukushaya athi sengiqalile futhi bantu bami ngiyagula ngicela ningixolele ngibulawa indlala. Bengisebenza njalo makuphela inyanga bengithumela imali nomunye udadewethu kulomfazi wesibili ayenaye eSwaziland. Siloku simthumelela imali ukuze akwazi ukulala edlile. Ethathwa omunye wabantwana bakhe kubo laba bamngcwabile omncane ehlala naye ngoba ekhaya encintshwa ukudla. Eloke emphakela ke umntwana emphakela emzwela ubuhlungu njengoyise. Siyakwazi ukugula kwakhe. Angiyanga mina eSwaziland okwamanje besiloku sixhumana naye ke. Kwathi ngemuva kwaleli viki eliphelile kunobhuti omdala oseSwaziland ozalwa ubaba omkhulu. Waya le bobabili bayomthatha bamisa kaDokotela. Wafike ke kaDokotela bamsiza ngalokho abamsize ngakho ke. Sazi ukuthi ungcono. Ushona nje sekafonile ethi ucela imali yamapilisi ukuze athenge amapilisi okubuyisa igazi ngoba kuthiwe ushoda ngegazi. Manje into engizwisa ubuhlungu ngokushona kukababa yilokhu. Muva nje kulo leli viki elingemva kwaleli ashone ngalo. Kuthiwe ngithole ikholi ebuya kubo labantwana. Bengitshela ukuthi ubaba useyinhlungwini wena sisi. Uthi ke la ekhaya kunomuthi lo wamagundwane obulala amagundwane. Uthi simnike wona ukuze afe aphumule izinhlungu. Nale lami ningakwenzi lokho ngoba nizoba necala if niyakwenza ngoba yena uyagula. Umuntu ogulayo angasho noma yini kodwa hayi ukuthi niyenze njengoba injalo bebesitshela ngokugula kwakhe. Dukuduku ubaba uthi ufuna simngcwabe ngakusasa uma eshona. Ngithi mina uma ningakwenza futhi lokho niyophula umthetho uma babethe bazomngcwaba ekhaya eJardini. Nizophula umthetho ngoba akukho emlandweni into efana naleyo. Nina uma eshona ubaba nizosifonela nisibize size njengabantu abadala sizonisiza ukuthi kwenziwani. Nembala thina besidlala ama-society ukuze sikwazi ukungcwaba abazali bethu. Kodwa namuhla akwenzekanga lokho. Ubaba wangcwatshwa ngaphandle kwebhokisi nangaphandle kwefamily
khona abantwana bakababa singu-14 sonke siphelele, kodwa sibanga khona nabhuti lo seSwaziland ubengekho, ubathola sebesemathuneni begciba ubaba ngomhlabathi uma efike esuka le la ahlala khona kaManzini. Akayitholanga le ndaba, manje umndeni ubungekho ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokhu ukuthi ubaba uyifele noma ubaba uqedelelwe. Akekho owaziyo ukuthi kwenzakalani. Into engibuhlungu ngayo mina ukube amandla nginawo, ngabe ngithi ngiyamgubha ngicele i-postmortem ukwazi ukuthi ubaba ubulawe yini ngempela, ngoba kahle kahle ubulewe ephila. Umphakathi walapha kuleya ndawo yaseNgwenya uyayazi le mpilo. Ubaba ubehamba edla ukudla emizini ephakelwa abantu baseNgwenya, kuthiwe akasakwazi ukuletha imali ekhaya. Ibuhlungu, iyangilimaza lento, iyasilimaza ngoba besingahluleki ukumkhathalela. Besingahluleki ukuthi bangaze bamthathe bayomgoqa bamlahlele emgodini ngaleyo ndlela bese kuthiwa yisiko laseMozambique. Akunasiko elinjalo eMozambique. Kuyavakala Ngisho kwakhona emndenini kwaLikhele alikho isiko elinjalo. Akekho umuntu oke wangcwatshwa ngaleyo ndlela ebuhlungu kangaka. Isizwisa ubuhlungu lento ukuthi kuzofa lo baba, indoda eyisidlakela, indoda eyisidlakela izofa kabuhlungu kanje. Isizwisa ubuhlungu bekunene. Kuyavakala make Susan, ingabe vele lo siko lwakini noma lwakhona ke eMozambique luyaye lube ngilolu kanjani nangabe mhlawumbe akusilo lolu laba bese bamgcwaba ngalo? Ngenxa yezimali kuyenzeka ukuthi umuntu ashone namuhla angcwatshwe kusasa, kodwa ungcwatshwa yiwo wonke umuntu futhi ngendlela yesizotha, enesizotha, athathwe abekwe ebhokisini njengawo wonke umuntu. Uma imali yokuthenga ibhokisi singenayo, kuye kuphulwe ama-oldrobe, kwakhiwe ibhokisi lihlotshiswe kahle ngendwangu, libonakala ukuthi ibhokisi elizongena umuntu ngaphakathi bese eyiswa emathuneni umphakathi wonke ngesizotha, hhayi ngale ndlela okwenzeke ngayo Sithando. Kuyavakala make Susan, ingabe mhlawumbe kukhona inhlelo leNATO kuthi mhlawumbe kukhona lokunye lenicabangako ngalendzaba ningibo bantwana bemufi? Empeleni asinazo inhlelo ezitheni, besikucabangile lokho ukuthi masifike eSwaziland ngoba siyile eSwaziland ngoLwesibili olodlule besiye khona nje. Besikucabangile lokho ukuthi sizomemba simgubhe angcwatshwe kabusha, kodwa manje sifike satheneka amandla uma sithola ukuthi lolu daba seluse ezandleni zomthetho. Sathi no, umthetho kusho ukuthi sekumele silandele umthetho indlela ozoyihenglisha ngayo le ndaba. Thina-ke manje sekuwukulinda sizwe nina njengabantu bomthetho ukuthi iphetha ngani, ngabe ngempela esizweni kuhle yini ukuthi umuntu ahlale phakathi iSwaziland ingaka, abe yedwa nje ohlala phakathi komhlabathi adliwe umhlabathi njengenja kungena ndlela yesisombululo esinjalo. So if ugovernment waseSwaziland uyakuvuma lokho ukuthi ubabethu agujwe, sesingazinikela njengomndeni ngoba nathi asikuthola ukuphumula uma sazi ukuthi ubaba osizalayo ulahlwe nje emgodini kanjalo njengenja, kuyasilimaza, kodwa sifuna ukuhambisana nani njengoba seniluphethe lolu daba. Ingabe njengoba usho ukuthi make lokhona-ke la kaNgwane ngumake wesibili, usesekhona yini lo wekucala noma ngabe ukhona noma mhlawumbe awukho mhlawumbe labanye bemndeni mhlawumbe bogogo bomkhulu noma bo-anti bona baphawula bathini ngalokho? Empeleni abomndeni bonke njengoba ngikhuluma nje sikhulumile ngalolu daba, sinezwi elilodwa lokulinda umthetho uthathe indawo yawo eSwaziland. Abana inkinga ngakho konke okuyokwenzeka sizokwamukela. And then lo make lo omdala oseSwaziland sekasukile eSwaziland ula eSouth Africa nabantwana bakhe abawu4, kodwa siyaxhumana ngalo lolu daba. Kuyevakala make Susan, siyabonga kakhulu ukuchumana nathi. Siyathemba ukuthi nakukhona lokunye lokusha noma lokuvela kulokunye uyawuchubeka usatisa.
Singajabula kakhulu ngoba sithe ngempela sizwa ukuthi umphakathi uthukuthele. Empeleni umphakathi uthukuthela kufanele ngoba uphilile naLukhele. Uyamazi ukuthi ungubani uLukhele. Ubephila njani nabantu uLukhele. Kwabazwisa ubuhlungu uma bezombona elengiswa phakathi kwabantu njengenja efe ekhaya. Ngempela siye sajabula ukuthi asisodwa kulokhu kukhathazeka esinakho. Nomphakathi uyaseseka. Esikujabulelayo ukuzwa ngempela ukuthi iSwaziland iyakwazi ukulungisa izinto ezonakele zingakabhebhetheki. Singakujabulela kakhulu lokho. Siyabonga make Sozini, ngaphambi nje ukuthi uvaleke lucingo, sicela ukuthi manje usikhumbude isibongo sakho nokuthi mhlawumbe vele babakho bekawaLukhele Mbambayi noma mhlawumbe khona sibongo lesinye. Yebo, ubaba ngulukhele impela, ulukhele impela ubaba. Imane nje thina njengoba sesiwelele eMozambique, siye sashintsha lesibongo sikaLukhele. I-pronouncing yesibongo sikaLukhele eMozambique ukhelo, bayibiza kanjalo. Sibhalwe kanjalo emapasini kodwa kube kungulukhele. Umhlanti wendlunkulu, ulukhele Mbamba. Siyabonga kakhulu make Susan ukuthi uchubane nathi, siyathemba ukuthi sitawuchubeka sichumane. Sibonge kakhulu bekunene. Siyabonga, siyojabula kakhulu lolu daba malufika Lukhele lo washona ke khona lapha ke eNgwenya eMahangeni, wangcwatshwa ngendlela mhlawumbe lengakajwayeleki khona la ekhaya ke eSwatini. Baveta ke bemndeni wakhe noma ke umkakhe nabantu bakhe ukuthi lokhu ngilakucela ngaphambi kube ahambe emhlabeni umufi ukuthi ufuna ukungcwatshwa ngalena ndlela. Kodwa ke umntwana wakhe nangu uyaveta ukuthi bona eMozambique abakwadi lokhu, akusilo usiko labo. Abakwadi ukuthi bababo wathi ke kulisiko laseMozambique ngoba bona eMozambique akusiyo indlela mhlawumbe labangcwaba ngayo bamfu lena, noma ngabe mhlawumbe bede yona imali. Uyaveta ke ukuthi kuba nje nendlela lene sizotha kuhlanganiswe lawo mabhokisi angcwatshwe noma ngabe kude ke imali mhlawumbe kwenta ke umngcwabo lomkhulu. Ngonela umuhle indzaba lena lesitawuchubeka ke sivisise ukuthi ingabe iyawugcina idale ngomoni. Sitawuchubeka nato tindzaba.